Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSikonyela Owesilisa neminyaka engu40 Obanjwe Nezi-Nkomo Zokwebiwa eLimpopo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala sijoyinele lelikhasi wamoyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Ukalelwe ngamasongo kaSikonyela Owesilisa neminyaka engu40 Obanjwe Nezi-Nkomo Zokwebiwa eLimpopo ngolesithathu ntambama. Uphiko oluqaphayo eLimpopo Highway Patrol team ngolesithathu ntambama babone imoto ebehamba ngesikhulu esivinini hlobo leToyota Hilux eBrooklyn Village ebisolisa ilayishe izinkomo. Babe sebezama ukuyimisa le moto, umshayeli washaya wachitha ebaleka, bamhuphe ngenhlanhla waze wabani. Bathe mabebheka ngemuva emontweni kwatholakala elayishe izinkomo Zokwebiwa. Emva kokuba esebanjiwe imoto bazamile ukwehla bebaleke ngezinyawo ngebhadi yamaphoyisa avele ababamba maqede bakhalelwa amasongo ukaSikonyela. Abantu basijabulele kakhulu isenzo samaphoyisa bathi sebekhathele emgulukudu yentshontsha izinkomo zabantu emakhaya. Bafethu ngizofisa ukwazi ukubhala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.